mfana ke wase-Angola ke Miguel 22 games una 3 goals kodwa ke una 2 goals kuyona ke i-Nedbank Cup ukhumbula umdlalo oshamagoli amaningi kuyona ke i-Nedbank Cup uMabhakaniya uMabasa owashake ne-hat-trick meshake lapha kuyona ke iBaroko una 4 goals uMabasa una 3 goals uModi una 2 goals yena ke uMiguel Inash Sibena sike ithuba ke namakhosi ukuthi kajabule basibeke ethubeni kuma semifinals Miguel Loshe Jobona ke penalty handball ke le yakuyena ke uTuore sokwesibili ke iKaizer Chiefs imbukeli ukuthi ke ithole ke penalty la kuyona ke imbukeli imidlalo ke yapha ke Nedbank Cup nangenkalo eshala lapha yona ke Chippa United bathola lapha yona ke penalty oh nayi red card yamali noma yellow card ke ikhona wenzani uTuore uzomela phala uTuore lapha ne red card ngaphuma lapha mbukeli akasibheke uphuma liphi ikhadi lapha kuyona manqoba namhlanje mlandeli wamakhosi ayavutha amabhakaniya namasandwana Dupri nalake ithuba ke Tinas Dupri wasebenza ugoalkeeper lapha akasuke lapha nake ngozi Nqoba Modi wabuthethisi kodwa ukhumbule ke idraw ikhona ke kusasa emva kwalomdlalo ke waye ke Durban sibheka lapha ke manje ke ibhola ke Cupido ovale lapha ke Cupido goal kick msamba sanga ibona overlapping zane eyakhe lapha ke uGodswill yina ke lapha ke Cupido kodwa ke wathi ke uyazama kwadeleka goal kick lapha ngathi thintile nje lapha ke usadlala ezweni laseMozambique zikhubulela la eNingizimu Afrika ke iSuper Sport namasanda one nale ke thuba goal kick okuyithuba ke ngcono ke lapha ke elawo Mastelis imbukeli Joba lapha ke Nikolwane la bhola nje uyaliflika nje kuba ngathi uyaliflika ngalihedi aliflika libeke lapha ke ngaku right yakhe yaphuma ke uButsaka bena lapha ke Nikolwane suka lapha kulona ke uSuthu uDiyong lapha kuyena ke uMamkhize namhlanje ke ula kuyona ke iStellenbosch coach weSundowns umhlonipha ngemthamsango le uDangazi ke yinhle combination midfielders midfield crashes bena ke ibhola ke Cele wakhoma Bhilidi uthi lokhu ngabo benayo ke uCele Shinto mina ngaphansi ke uSirin yangena ke uMar mina ngaphansi ke uSirin thola ngapha ke Lisibamba ke khanda ala mkhwenyana kapha sebenza ngempela ke lapha yena ke uvuma mbukeli ifikile iStellenbosch imbukeli iyalifuna igoli elekulinganisa engathi ufuna ukwenza lenye ke ushintsho engathi ufuna ufaka ke uBanks nophili into encane izongena ku Banks nophili naye muthe ngempela
angazi umuntu wabhekile ukuthi isibantu goal kick. Lukwenza ke ushintsho ke uBhaka ufaka bayinake embukeli uBands. Phakamisa ke nengozi nenkomo yokugcina iyangena esibayeni nakuthiwo ngengaphawula ngaye embukeli ngathi ucoach weMamelodi Sundowns uCardoso uyamhlonipha yena-ke laphana ke uDion Zeta isathi kuyena ke ucoach wamakhosi Nabi ake silibheke le bhola ke mbukeli elakhe uDion engingofela phakathi ngekhanda lashana kuyena ke uMigwe ngiyaye ngithi ke mbukeli mangabe kuyikhona kick kunomdlalo la ku first pole akube khona umdlali phambi kwakhe ake sibheke le bhola mbukeli mina ngiyibona i-offside lapha ngiyibona inkinga kule bhola ugoalkeeper yena ke ongazange abambe ibhola ke la ukuthi Duku beke liphakamiselana ulitaka nama ngasi ngoba yikho ke-offside lapha ngaphandle ukuthi ke yena ke uMahlo umdlale kabi ke ugoalkeeper Kisimusi, madoda lolo obrigado. Amakhosi ayahamba aya kuma-semifinals. Noma kanjani aya kuma-semifinals amakhosi. Nangu uVilakazi ethola ke umtintili thathu amakhosi. Ake sibheke le bhola belihlere mbukeli. Uyagetha ngapha ke. Ujapa wahamba bhekile musu kusala ndawonye elibeka phakathi ke bhola ke lapho obrigado elesithathu elawo amakhosi magamba kanje hayi noma kanjani amakhosi ayahamba mbukeli ayakumasemifinal ke lapha ke amabhakaniya kukhona lapha kusuthwa kwenhlisiyo ke lapha ke enkundleni yena lapha ke uNompempe isinqumo sakhe lela goli ke yena-ke laphana ke uGasa sibonge ke